camera ngazi kwenzakalani camera So wena the way udla kamnandi ngakhona endlini eyi1 udla eplateini eli1 wena amaqanda ayi2 eplateini eli1 eliona eli1 lensini eli1 lensini asuthisi omelette ngeqanda elilodwa angeke wenze omelette ngeqanda elilodwa uyithatha le nto le ujelo wena nge-culinary school i-culinary school le Culinary school. Kusho isikolo. isikhanana lesi Isikolo thina Phuma uhambe uyosutha Lirato. What it is, everybody? What's good? I'm the real Nizzy Nasmik, the MC with the Hennessy Skim sized Lalela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Busted. This is CMTV SA. wena uzingena ufundisi Bengimcobisa amafutha. ukuthi ayenze namafutha Uthande lo. asuthisi omelette ngeqanda elilodwa ujelo wena nge-culinary school It is what it is. Before it was what it was. Zizokhala ke namhlanje zizoshuba zotetema. Zizoba ku loudspeaker. You don't wanna miss out on this one. Dark as the pale. What it is, everybody? What's good? I'm the real Nizzy Nasmik, the MC with the Hennessy Skim sized Lalela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Busted. This is CMTV SA. Now, if you don't know, now you know it's about to go down because it is what it is. Before it was what it was. Zizokhala zoshuba zotetema. Zizoba ku loudspeaker, and it does not end here. Lalela nike nginibekele. Ngiphethe ugirl today, ne? And the ugirl has a story ukuthi kahle kahle she feels, not even suspects, but she feels engathi umuntu wakhe udla umntana kubo. And this is what she told us when she called us ukuthi bafethu ngifila ngathi umuntu wami nomntana kithi ngathi bayadlana. Uyang understand? So we want to know ukuthi like kwenzakalani kuza kanjani, why does she feel that way? What I like about this situation is that magathi she feels it's because she knows, not ukuthi she's suspecting and she wants us to help her see. It's because ufuna expose the infidelity that is happening between umntana kubo nomuntu wakhe. Bafethu hayi man, siningi le story zizokhala zoshuba zotetema. Sizoba ku loudspeaker and it does not end here. Danko is the place to be. Asam. So, yeah, I was waiting to meet you. Sawubona. Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Sanda sami ubani igama lakho kwenzakalani usibizile? Igama uLisego. Eyangisathembi. Yeah. Hayi kubi. Yeah. Ngibona ngathi umntana sekhaya ubusy nomuntu wami. Chom izanazo hle. Yo. Hayi kubad. Like angisazi manje ngenzeni. Yeah. Kaya amsolise njalo manginaye ungibuza ngokuthi uphi umntana kini angisaunderstand unami uzongibuza umntana kithi like for in especially usisi wami futhi phezulu kwalokho umntana kaMama so uyangihlupha leyo nto uyangihlupha ayingiphathi kahle. And then wena nomuntu wakho nitsho lesikhathi singakanani ke leso? Hayi sinesikhathi sinama years I think 5 to 7 years manje. Namanga. Kamampela. And then how long have you seen or felt engathi umuntu wakho ngathi manje sekadla endlini futhi? Like okay 3 months back ne ngiyambona ukuthi hayi nangale seka on and off we understand and ngimazi kumuntu oyishaya into yakhe hayi ayibetha yakijima yo abhlungu kabi unamanga chom so manje seku different like sengisesezisilanda 5 months nasembhedeni akusena lutho noma umuntu uthi uyambamba imani uyajika you understand as snacks for umfana ogijimayo akumfanele yasi yo Nkosi yami ngihlukumeza umoya guy. So manje have you spoken to umntana kini usisi wakho about the way you feel? Ngiyakhuluma naye ami sishare yonke into you understand mina na njengomntana sekhaya vele so ayikho into engimfihlela yona so yena uma nangitshela ukuthi hayi miyekele uzoba right mhlambe like une stress yabona something stressant because of okay uyasebenza uright unemali so ngizothi inkinga zani uyana samanathi hayi uzoba sharp yabona miyekele nje kanjalo umnika isikhathi sakhe phela kwento ayishoyo le. And then njengoba akududuza kanjalo phela uyakududuza maka yenza kanjalo. Duduza exactly uyangiduduza and ilento engimangazayo ukuthi why mele azabe comfortable ngaleyo ndlela ukuthi hayi miyekele like kube bekuyena ngiyamazi ke unjani bekazongitshela ukuthi hayi yazini manje Chom asimlande mntasi or yabona something nje. So and then have they met before like bona bake nahlala nonke nabloma kaningi and uyabona nje noma kuhleli even kukumanje lento enzakalayo bahlaka kuyagigitha kuyabona nje ukuthi hayi la nami ngathi angisekho dine xoxa bona bodwa you understand
eish And it's not nice. Imagine wena ume nomuntu wakho jikijiki sekaxoxa nomntana yini udlula wena. ngithi awuyazini kuyahlekwa kumnandi ngathi angikho ngibe ngila yabo kusibhlunga kanjani leyo nto Yo, ibhlungu. No, honestly, it's not nice. So manje Lesego, what will happen if kamampela siyabathola? Yo. Ayangazi swami kodwa nje angeke kube mnandi boyithumela abafundi isifundo boyithu ngoba nje kodwa mina eyami ngifuna ingakimi unless ke makukuthi it's the other way around hayike lapho ke ayikho enye into engayenza. And then have you ever cheated wena before? Hayi mina ngikaze ngathitha ukuchita izinto zami Loyal girl. Angiloyal Yeah. yeah so angazi masibathole isiswami hey Kunzima. bakubi. And then what is it egenze ukuthi be attracted to umuntu wakho? Uhambo like umuntu ophansi yabona asumuntu onezinto eziningi even i-cheating bengingamcabangeli yona we understand wa umuntu o right ngakhona ngoba yonke into ayenze endlela like into engisogola ngayo yeah and when it comes to ezinye izinto even ama house chores uyawayenza yabona into ezinjalo angimithi halfway so asumuntu ngathi ngamkhuluma kabi or something ayena umuntu osharp yeah Angazi ukuthi ngithini. Ngi-stressed on your behalf. Mara nami ngifuna ukuyobabona the same way wena ufuna ukuyobabona. hayi So ngiphethe inkabi yami and ngiyacabanga ukuthi nayo ufuna ukwenza umsebenzi wakhe because asazi phela ukuthi kuzoyenzakalani. hayi angazi mangabuzo ngikhona bouncer kodwa nje hayi cha Uzokhona wena? angimazi noma Uyambona ngakanani? hayi sobona phambili Asambe. bona phambili Asambe. Mabebeza siyahamba ke manje. I'm ready Are you ready? yebo Are you not worried? How are you feeling? Take me through your feelings. kona ngithukile ne kunzima ngoba ngiyaqala nje ukuyenza lento into futhi eqalayo nokungenzakalela so angazi into engizoyithola lapha So anina mntwana. ke phambili no umntana besingakamcabangi. Okay. As long as beningakamcabangi benisazi enjoy kusasemnandi ne relax. Kusasemnandi yeah Manje phela masodlela umntana kini, that's a red flag. hayi that's a red flag Elam leyo cingo lelo. ngaphandle Because we are expecting a phone call vele from Itsetse lethu lisitshela ukuthi umtholile. And then from then onwards sizofuna ukuthi umfonele. okay Ne? yeah no And then momfonela sifuna ukuthi umbuze umntana kini ukuthi ukuphi. okay Okay. Cela ungiphathele leyo phone leyo. Are we going to call Mrs. Duzani maybe ne? We'll call when we are close umshayeli. Yeah, that's for him. Okay, let's phone manje ne? Ngiyayizwa phela imiss call inoba itsetse leya phone. Yo ene kuyashisa hle namhlanje. Yo. Cabanga kushisa so bese indaba indaba yo siyami girl. Thanks. Okay, I'm going to call so okay. Yabona sisebenzisa amafoni anzima ngicela ngifakele inamba ne and then maqeda lapho ke sifonela umntana kini. okay Press call. Why I drop? mas hello Lerato hello ukuphi Hello. hello ukuphi Hello. hello Usendlini? usendlini Yeah. all right ngiyeza ngicela ungivulele igate Okay, yes. all right unobani drop-ile okay it's fine Okay. Yo. Ngiyabonga sithando. Alright. Sam.
I hope akunazinja lezi. So kukini la? Akukithi. Okay. Hi. Hello, Unjani? ngiyaphila. Ngiyaphila kwena mang? Lerato. Kwena Lerato? Eh. Thabela o tseba Lerato ke nna Nizi ne Alright. from CMTV Cheetahs Busted. Yes, ne re khabile ngwana ko lona na batla tlo bona. Oh, hayi. Thini mntasi? Manje ngimisa ngaphandle. Hayi. Fara sime ngamanzi. Awekho amanzi mntasi avali. Nami ngiyawahalela lawo manzi leyo kushisa ngakhona. Angeke asindele. Mntasi wasophodisa avaliwe amanzi. Hayo, ufuna ukungena ke. Ungangeni kanjani ngoba kizila? Okay, Lapha bukhela amanzi. Mara kukubo lana mos. Why umphikisela ukuthi? Why? Nkosi yami. Angeke. Hawu. Serious. Yini nanti? Into yenza yona le. Awusho. Ubakashela bani? Mina Ubakashela wena kanjani? kahle. Wena? Serious? Ngize namakhamera into engibuza yona le. Fana kabuza. So Lerato. Why bongafuna umntana kini? Lerato why bongafuna umntana kini? Amanzi Athola amanzi. awekho amanzi avaliwe. Or wena uvalela indoda yakhe? Asindoda yakhe. Indoda kabani? Anandoda. Hawu. Uphuma ngathi emsebenzini, umsebenzi lo. Lisego. Uyimuntu wakho lo? Umuntu wami lo. Umuntu wakaNkulunkulu mamakhe. Hawu. Oh, so umuntu wakaNkulunkulu. Hey. OkaNkulunkulu kanjani Okay, umuntu? bhuti wami, right? Ngimnandi. Ngisho umnandi. Hey bana, Uyahleka. cabanga. Like serious. So uma ngazwa yini bhuti wami? Uthulise ufunani mfethu? Ufunani? Ufunani kubo kanjani? Bengizobona uLerato mina. Uzayenzani Bengizomncedisa uLerato? ngento zasikela uthe udinga usizo. Into zasikela ucokanga. Awucokanga. Kuyashisa bright son. Kuyashisa. Ukhumula ufakazana wena ungazongiphaka. Kuyashisa la eroom na Ufakazana. Yini ifakazana? Yini kushisana? Shisana. Ungidina So manje usile nawe manje. Emakhala. Guys, Relax. Phuma. okay. Phuma. Relax. Amanyalo wenzayo. Asiphumele ngaphandle. Amanyalo wenzayo. Asiphumele ngaphandle. Asiphumele ngaphandle. Niyaswisa. Anibaza abantu. Okay. Lerato. Hello. Ke motho hao. Umuntu wami. Ukuthi lento engiyenzayo wena yini lo yenzayo? Wena yini So manje- lo yenzayo wena i-right. I-right ke wena lo yenzayo. Mfethu, bengizoncedisa. I-right lento ukuthi ube busy nayo nawe wes ngikuqoqela Ncedisa yonke into ukuthini? kanti uyazi ukuthi ugijimisela. amanamba akhe efoni nami. Chomi. Bekumele ngamfoneli ngoba ifoni yami beyicimile. Ecala umuntu wakho. Nawe Sokumuntu wami ke. wavuma. Vele Nawe wavuma. Niyafana ithi udinga impama ni. Usile wena, ayisuka usile. Usile. Umuntu wami lo. Manje Lerato. Jwayelana kahle nawe. Lerato. Hello. Wena le motho le segolutlwane sebaka se se kana kang so like nizwana isikhathi singakanani? Sesitel. Cabanga unanesibindi. Hawu nesibindi ntombazana. Esingakanani? Ngidinga i-serious estimation. 3 months lapho. 3 months. Eh. Isikhathi esiningi. Yini into eyenza ukuthi ube attracted ku specific? Asishuka kamnandi ngenge. Hawu, Wenzeni? Ushuka ingenge kamnandi. hawu. Yinto egijimisile le. Yinto egijimisile wena le. No, Mami la bengifuna ukutaste. Oh, so wena wayo taster izwayo. Yo, umangele bheka umangele uthe umile. eh Umile. so wena just because uyajakatula kamnandi wena udla endlini eyi1 Sister, mina lisokubangiza ukuthi ngizomnceda. yeah Into ithi ngize ngapha kuwe Sure. yeah Ulisekho ngibizela ukuthi ngizomnceda ngento Yeah. zasikela. Ngithole i-text from yena through my phone. Angazi njengoba sesho ukuthi bashiya amanamba emafoni kanjani. Ngizela ukuzomncedisa ngento zakhe. Ngithe ngicela ukukhumulisa ngoba kuyashisa. Kuyashisa nje, kuyashisa uyabona nawo ama-window mancane la. Sishathu ake wayibona phi lento. Ngikhumula ngoba kushisa lisiyo. Ukhumule ngoba so kushisa. okay Akunafair. between uLesigo noLerato room la kabani leli Iroom lami. manje wena uzonceda uLerato eroomini la kaLesigo Bengaza ngithi ukuthi noma ngafika uzosithola sikhona. ungaqokanga Iskipa. ungaqokanga Ibhruko belikho nali ibhruko. mara uqokanga Iskipa. Ngisengayenzi ingadi ngaqokanga iskipa mos. ingadi Ngisengayenzi. ayenzi ingadi ngaphakathi noma boyenza le ngadi le Mina bengizofundisa sister lami. ufundisani uthe wenzani Ushuka ingenge kamnandi. ushuka ingenge kamnandi wena
ngishuka incwadi sister lami Incwadi leziya. sister lami mina bengize iphuma from the horse's mouth ukuthi wena ushuka ingenge kahle kahle i-aim yakho yini udlala thina or kenzakalani ngidlala muntu userious nge-relationship or awukho serious usajonolisiko kanjani uyabona ukuthi wena ukhuluma into different Azikhala. uthe wena ukhuluma Wena ulisaba yini wena nibone igwegwe la. hayi ngeke ushuka kamnandi nje hayi ngeke yona hayi yona shem hayi Ha? ngale ngakombheda hayi Number 10. ayenza into yakho eish sister mina bengizela ukuzoncedisa la yazi angazi Keep saying bozele uzoncedisa. Boncedisa ini ingenge? incwadi Eyiphi? wena usajonolisiko yimi ofika hawu siyakhuluma hayi ukuthi uthe wena usajonolisiko awusamfundisiko into eziningi Uthe waya ngasamfunelisiho. uthe akazwisiko sajowana umphumfana umngani wakhe wasejola nobani mina ngeke ngajolela mina wake wangithola kunomuntu Oh so uthulisiho utshela nomfana sebholweni. umngani wakhe inanana into ezinjalo angisumuntu onjalo mina awusumuntu onjalo kanjani mara kusilento ecabanga ngayo ukuthi ngithola ngenza ama kona uyayikhipha mos ukuthi wena kahle uyenza mina isilima wena uyenza mina isilima wena uyenza mina Manje leya ngenge leya na Chomi ingenge yakho eyakhe. ayakalisiho obvious mina ungitshela ukuthi akasajoli no guy no girl inanana obvious okay asongivakashela nje sekangivakashela La mina wasuse ngalapha ababuyise ngapha tu. Ababuyise ngapha. Lisiho. Ungaphuli izinto sithanda sami. ngokhuluma kanjani ngishaya mara mfethu uyokhuluma kanjani yebo mara izinto zenzayo wodlala ngathi so wodlala ngathi angilali ngani bethu Wena udlali ngabo wenzani because udla endlini A1 udla engadini A1 Chomi why are you doing that? abantwana bomuntu Uhlanyiswa yile gwego nalo wena. Elihlanyisayo ukuthi udle lizophela lipheliswa yini? ila mantombazana hamba ajoyina wasimi ngi1 khona omunye ku WhatsApp engimtholile why ngine phone yami mfethu wangine phone yami azungiqeda amandla Specifically choose your battle. awuqeda amandla specific Choose your battle. Ulisiho, ulirato or lo wa ku WhatsApp. eish yo akusakhulumeki manje akusakhulumeki So ucabanga ini abanga? Ukucabanga ukuthi kulowa ku okay lo ukuthi WhatsApp uyishukile ingenge yona. angazi mina lo WhatsApp Oh, shuthi ukuthi wenzini? uzoza nini Shuthi wenzini? somkhohliwe hayi akuhlanyisa lento yakho Ingakanani kanti ake ani explain it because ungathi nani yanihlanyisa. Ingakanani? hayi ngikulu shape Yini? awuyiphethe shem angifuni uqamba manga uyiphethe amakhamera wani uzongitshela ngamakhamera uthi mina ngakuthi confront wona wangiconfrontanga wangeza namakhamera kube ngiconfronti hayi mina ngijoli hayi mina ngijoli Uthini? angijoni uyenzani So okay, wena uphika uphika mina ulirato. uthwele naye Uyamphika ulirato. ulirato yacava ukuthi mina nginani nolisiho so angazi ukuthi like kwenzakalani uphika mina awazi kwenzakalani Oza ngapha. mara ukwazile ukulidla ikhekhe Okay. likalirato bekumnandi Ngifuna ke ungitshele iza ngapha. harmony Itlankama. Heaven and Harmony. Uheaven uHarmony. Omuphi ovuthayo? hamoni uHarmony uyavutha. angiphatha sharp yabo ugrand akangilwisa ngigijimise njengabolisa angazi kwenzakalani ngigijimisa Harmony. oh mina ngiyagijimisa So uHarmony Harmony. nangu uHarmony. uye kuharmony uyekela uheaven uHarmony nangu bathi naye uyafresh. Wenzani? uyawosa sisi awuyawoza oyistake divorce all right hayi inkinga ayikho it's fine awusi the shame Tommy uthule kanje. masibowazi na Uthule kanje. uqhubeke naye nawe uqhubeke naye mina angisamfuni Awusamfuni kanjani? mthathi isusa awusamfuni right ngayo Alright. ngibona ukuthi lo ayisafuni Mningi Okay, wena ulwisa abantwana amabhego akho lapha kwami out 8 my yard please khuluma grand mfethu wangahlala phansi nami sakhuluma uzoyapi asithi sihleli Uzoyaphi? phansi. Asithi sihleli phansi sonke. Khuluma lento bozoyikhuluma if bekakubhaqile the very same way. like ulirato akasangayi man yabo and uma ulirato ungaya attention like attention isikhathi ngithola izinto enjalo yabo so akusahlale kunasi like angisakwazi nokuhlala naye mangihleli nasebhizinisi Yazi into engichaza ngawe.
The way udla abantwana basendlini eyi-1 ngakhona usebenzisa igama eli-1 for abantu abayi-2. Uyabonakala. Caba nje emqondweni ulira. Camera ngazi kwenzakalani. Ama-camera So wena the way udla kamnandi ngakhona endlini eyi-1 udla eplatini eli-1 wena. Amaqanda ayi-2 eplatini eli-1. Eliona Uthi eli-1 lenzini? Eli-1 lenzini? Asuthisi. Ini? Omelette ngeqanda elilodwa. Angeke wenze omelette ngeqanda elilodwa. Uyithatha le nto le. Ujolo bani? Nge-culinary school. I-culinary school le. Culinary school. Isikhanana lesi. Phuma uhambe uyosutha kalirato. Qoqa amabhegi akho. Ngihlala phansi sikhulume Grandani ukuthi uzuze nama-camera Jo. Ama-camera bekwa-1. After wonke lamanyala yini kumele sihlalele? Ngiyakubuza. It's not like akazowenza ama-mistakes. Akazowenza ama-mistakes. So i-mistake ulirato i-mistake ulisego yena. Ngishongo lesiho. Ngishongo lesiho. Ulirato bekwi-mistake. Wena uyahlala. Okay. Uphambene. Mina isinento yamampela sokuthi mina ngiphume ngayara ngoba yena bengasanginiki lento lebengiyifuna. Number 10. Wabona kahle usingona udla into eyi-1 awusathi ngaphandle. And into ebhlungu wabona kaJohn noLisiho wena. Uthola Lisiho asamfuna ayisekaJohn umuntu wakho. Makanye ushaya inyoni ezithungile itshela u1 Exactly. ngeke leyayenziwa. Mara chomilwana nothi. Ha uthe akasaJohn naye uthe akasamfuni ini Wena so wena washa masala awuswahawo. Jwang. yenzakalile. Sazi mistake. Jwang. Hey. I-relationship yenu ni consolidate kanjani ke nini? Yabona le. Yo, hayi leya ngiyazi shame. Izolunga the same way uma Gwegwe aniphethe ngakhona. Ayizalunga yena if magogo angaphuma empilweni yethu. Ingalunga ne. The problem is naye angeke ngisakhona ukumthemba. We understand? Angeke ngisakhona ukumthemba. Nezinye izinto bengishare like njengomntana kithi angeke ngisakhona like ukuthi ngizokhuluma naye ngoba ngizocabanga ukuthi okay noma ngathola iboyfriend ethe ngiphatha kahle nani ngizothi ngiyakuya agijime futhi agijimise yona. Azodla vele. Yes. Azodla futhi la ngidla khona. Nawe uyakungitshela ukuthi bayishuka kanjani ingene. Anyeke ngibagijimisa. Mara umntana ku Angeke ngisakuthemba. Noma ngumntana kubi like uyafika every day kusene babe ushuka kanjani ingene. Obviously umuntu uyahala nama feelings ufuna ukutesta. wena ukhalela emzini abantu. Awujoli ngani? Ukhalela emzini abantu. Angifuni Ufunani ufuna ukudla endlini zabantu? Ufuna ukudla ini amahlanza abantu? taster. Taster for 3 months. Eh, Ayipheli kanti le shukela le engekeni. bezophela ngasidala. Kalirato ngamusa. Uyistofa ngithi ku6. Yeah. Usenze sibe ku8. Fry. Yeah? Sister. Number 10. Hayi mina ngazi sister. Huh? Number 10. Striker we. Angazi sister mina. Ukukhahlelwa lento le. Eish. Umemeza mina. Askis. Angazi kwenzakalani confused. Uconfused yini? Angazi kwenzakalani. Wawuze nama-camera. Khahlela ungena ngalo. Igama laka lesiholo Confused. ukhala ingombion. Kukhala ingombion la. Huh? Ingombion. Eish ngididekile mina sister ama-camera. Ukudidwa yini? Camera. Uyacala ukubona camera elifini? Phambi kwami. Oh, phambi kwakho. Bocamisa ngeke ngakho. Uthanda idrama wawuzengaba. Ungazongitshela ukuthi ngithanda idrama So mara Chomi bekazothola kanjani? Bekazothola kanjani ngoba uyasho ukuthi so uqedile wena eshukela wakho engengeni yakho. Mabona manje. So umkenketho wamqeda number 10. Eh, bekazobuyela kuyi. Sengimunye. Sisman nihlala kanjani? Huh? Unamanyalo. Nawe itotolozi yakho iphumela iyongena lapha itotolozi yakho. Nawe ipupuna sakho iyongena lapha ingena lapha kanjani? Hayi ngene kuye kuphela ingena lapha ingena lapha. HIV, as HIV. Asasebenzisa condom sisi. Oh, okay. I'll give you that because nayisebenzisa ikondom. Wena naye beningayisebenzisi. Asisebenzisa. Ayisho sekumele siyotesta ngisathembi ngoba kunabanye abakuma WhatsApp. Lo ku WhatsApp ke yena simenza njani? Just between you and me. Simenza njani? Umuntu nje ngikhulumisana naye leya. Na uyoshukela ungenge wakhe. Ya ikho njalo sister. Akusika noma ubani yabo. Uncedisa naye ke ukufunda. Oh, yasendlini eyi-1. Uthi akusiyo noma ubani kusho yasendlini eyi-1. Ubani eish. Yasendlini eyi-1. Sister lebe kuyi mistake. Yabo. Emnandi. Eish. Emnandi. Isho phela. Khuluma. Isho number 10. Ufuna ngenze ukukhuluma? Ngizokwenza phela ngifuna ngikwenza ukukhuluma. Yabo bofuna ukuthi lirato Ufuna futhi. ngikwenze ukhulume na. Ngicela umtshele ukuthi awusamfuni.
ngicela umtshele ukuthi awusamfuni. Akavela ikhulume nje straight. Bathi mara bangifuni boy2. No, but you keep saying lirato like kushuthi wena ufuna ulirato even though lirato angakufuni. Mina I'm a bit confused. This is going on. Angazi kwenzakala. I wasn't expecting cameras. You know. Oh, okay, mfana America. expecting, What were you expecting. expecting? Ne bengexpect ukuthi ngizoncedisa. Azi enyanyisayo ni West Noithu erumini lami. Awungenanga ngani kwela cha awunalo iroom wena. Idrama yancho. Nishaya ingobiyona. Ama-camera one. There was nothing we were hiding bese roomini lakho Nothing Joe. hiding. Erumini labantu. Nothing hiding. Shuthi wena bowungadla umntana kubo akhona. No. Yes, yes, Ukuthi akhona. yes. There was nothing to hide because there was nothing going on in the first place roomini. But you were hlubulandi. You were hlubulandi most. Hot. Kanti ikhekhe lakhe bolenzani? Bolifunda nalo. Uzingenele wangibiza erumini nakalisiko. Oh, number 10 uzingenele. Okay. Athi wozobona erumini nakalisiko kuyenzakalani then nami ngangena. Yes, then umuntu angibamba akachubeka sashuka ingenge Wavuma then. nawe, ngithi- Yazi na phela ukuthathekile Uthathekile uvumile. Uvumile mara bengifuna ukutesta ngizwe lento ezwayo. Ngizokuthemba kanjani ke mina kusasa? Number 10. Ngizokuthemba kanjani? Asivale mfethu. Asivale number 10 senza njani? Eh? And mina ngibancane boy2 yabo. Ubancanywa boyi2. Sure, abantu abagrade boy2. Abantu abagrade. Kuphela senza Nenzani? round Wena kuphela. unesibindi. Azange sishuka ingenge esikhathi eside mina nawe. Ufake wayikhipha njengenkukhu cha. Awucabanga ukuthi contest ngayakha nje lapho. Njengenkukhu fast. Uyifake wayikhipha nje Beni- imnandi egcineni. Benihleli ngesi. Fast usungangena ungabe uzithole. Benenza okay. Yeah. Fast, quick, fast. Yes. Benenza which position? Dog style fast. Fake uyikhiphe Baba. njengenkukhu. Mina ungibhekisa nje njengenkukhu phezulu manje. Number 10. Sister. Yeah. Eish. Ile gwegwe leli. Mina uhleza ngenza inkukhu. Yilo leli. Njalo nje. So wena uhlalisa enkukhwini. Hayi ange Kushilathi wena vele uthanda so style ngathi inkukhu Ngithanda sisitayela ngoba mawuthi umenzela lesi ukutshela ukuthi hayi angifuni lesi ngifuna lesi ngifuna ukubheka ebusweni uthi uyenza lesi hayi Explore. Ufuna uku-explora. Yes, sister. Florence ungitshela the way kumele ngibheke ngakhona yini sengiyakujoyina. Yini ufuna eye contact? Eish. Yini ufuna i-butterfly? Unani? Reverse cowboy. Spanish fly. Zonke sister yabo zilonge so explore. Ngimnandi mina. Angifuni umuntu ozolibela hlele endaweni eyiwayo. Oh mnandi wena ufuna umuntu ohlani mangitshintsha itayela uthini kimi? Silato mona science the way besenza ngakhona lona lesi so riskis. Senza ngakhona so wabona kahle ukuthi hayi yazini lo yangizomenza idog lo ngimenza chicken. Hayi ngoba ngakufuni. Ngoba ini? Wena wenza animal farm wena la. Hayi. Eh? Hayi animal. Ubhizi u-animal farm wena la. dog style dog and chicken. Okay mfowethu asivale. Number 10 isikhalo sakho mina angisazi. Wena uthi bathanda boyi2 and ayikho leyo nto leyo. Fake wayibona. Uyasijutha wena ufaka itswayi. Ayikho indaba yakho. Ayikho nje wena ufuna ukushuka ingenge nje. Wena ufuna ukushaya ingombiyon cha. Nix. Abafana abantu yabo endlela bokuphatha ngayo ayifani. Yabo? Ungakhulumi engathi uchama mina. I'm not Ah, this game. ngichama, You must acknowledge your wrongs mfowethu. Eish. Uyaphethe uyabona? Abe kuyiphutha sister. Ne? So what do you have to say? Eish. Askisini bafethu. Askisi. So sicabanisile singabantwana bomuntu. Yo, askisi. Mara chomi uwe. Asiyimi. Uye. Uye. Awu, Uvumelene. Nawe ngiyakublame. Bekumele ungavumi. Nawe ngiyakublame ubusy hayike. And udumise. uye naye. And vele Qhubeka ubuyazi. qhubeka umnika yonke hayi angisayingeni. Okay. Nami ngiyobanika bo. Uyambuyela Hayi sing right. Sharp hayi. Ugrand. wena uyabuyela kulirato omkhwekhezayo. Mina ngina-flop nalurato. Oh? Angina-flop nalurato skrand. Siyazikhulumela nje siyazincokolela. Anginankinga naye. Lirato. Hayi mina sengishap ngawe bhuti shame. Phelile ishukela ngapha. Akuphelile ushukela. Excellent obuyisho njengoba esidamos. Awuphelile. Oh, bongasavula incwadi ke manje. Phela ngoba kufike mina ukuphela makwenzakalani. Niyangizwani udrama? Manje ngihamba nobani la? Ubani ukuphuma wena phela bayasala bona. Phuma wena. Into zami Uzaziqubula phela. Uzozithatha. Okay. Ungaphuma uzobuya izilala. Ichayile ne eyethu. Sando sami. Uyibonile lento obusibizele yona. Ya hayi yazini
kona bengithukile mara manje at least sengirelieved Yeah. ngoba whatever vele bengifuna ukuyibona ngayithola vele iyenzakala Yeah. so okuningi ayakusekho Umuntu wakho nomntana kini bashaya ingombyona. One way. yazini he abasabi nokungitshela ukuthi bayenza ama one round ama dog style yini omunye stop siku 6 ku hot ku cold They don't respect you, yayibona? abangihloniphi So where does that leave you nomntana kini? usiswa mangazi ngoba egcine nomntana kithi igazi mara yena nje into ekumele ayazi ukuthi kwezinye izinto angeke ngisakhona ukumthemba yeah Mamas, what do you have to say wena? Hayi ntasaskis for lento eyenzakalile mama mina ngithembe uGuy ayenge saphinde yenzakala. Are you sure? Yes. Sikuthemba kanjani ukuthi anyeke iphinde yenzeke? Ayenge ngiphinde yenzeke. Akusuwe next week oyobe usifonela usitshela ukuthi nawe bayakudlela. Mina ngithanda idrama ngithanda ama camera. Okay. So are you going to give your sister a hug at least ke? Maybe next time, not now. Next time. Yeah. Nisala nonke kusalayo. Yeah, phela so solve makuyisikhathi. Okay. Number 10. Sister Ntuli. Yeah boy. Sivala kanjani ke? Hayi, sengizobuya ngizolanda into zami sister njengoba besha ngithi ukuthi bathi bamjojo ngo number 10. Akuna stress number 10 uzovayele ayosayina enye team. Okay, that's all right. Abangifuni sister ngithini ngilale phansi. Ngicela ke mawuyosayinela enye team. Ongasayinela team coach A1 ke. Ne? Sister, ayeke. Udla imali ngapha na Ngazi kwenzakala nama ama camera wani mara Jo. ubhaqiwe mfethu. Asivale yethu. Asivale. Bafethu it is what it is before it was what it was. I'm the real Nizzy Nasmik DMC with the Hennessy skim sized. Nizibonela. Number 10. Udlalile number 10 yena wadla ngapha kwakhala ingombyoni zaduma zakhala azange ke zastopa zavele zaba ku loudspeaker but we hope that they are going to be fixing their relationship uLerato no Lesego and namuzwa ke number 10 keeps on saying uLerato kusho uLerato omniyamnandi asivalini Danko is the place to be asa. What it is, everybody? What's good? I'm the real Nizzy Nasmik, the MC with the Hennessy skim-sized Lalela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Busted. This is CMTV SA. Wena uzingena ufundisi bengimcobisa amafutha ukuthi ayenze namafutha uthande lo asuthisi ini Umlethe ngeqanda elilodwa. ujolo bani Ngiye culinary school. It is what it is. Before it was what it was. Zizokhala ke namhlanje zizoshuba zotetema. Zizoba ku loudspeaker. You don't wanna miss out on this one. Danko is the place to be.